Sibuzani sabatha kuliphi ithempeli? Sabatha Vukeni. Uphethe muphi anti? Uphethe Aunty Mangi. Bekunjani eNtanda? Ngisho kuningi kithi. Sokuyisikhathi esingakanani uhamba eNtanda? Ngina 5 years. Na 5 years uhamba eNtanda? Okay, igama lakho ubani? Kulungile kakhulu. Lungile Xulu. Okay. Sawubona sesinjani? Ngiyafunda. Bani igama lakho nesibongo? Uphethe anti bani? Kuliphi ithempeli mama? Ekuvukeni sokuyisikhathi esingakanani uhamba eNtanda? 5 years. Bekunjani eNtanda mama? Okay, lapho kancane, okay, lapho uyiqhanye ngobuntombi bakho. Okay. Sawubona mama njani? Igama nesibongo mama? Uphethe bani anti? Kuliphi ithempeli mama? Oh, sesikhathi singakanani uhamba eNtanda? Okay, bekunjani eNtanda kulona yakho? Ngicela uyale intombi ezincane ezisayiphethe kahle amashasha angena. Uyale nje wonke umuntu omncane because yeah, bafuna ukwazi. Okay, siyabonga mama. Sawubona mama? Bani igama? Suka kuliphi ithempeli? Uphethe anti bani? Anti Mangidi. So isikhathi singakanani uhamba eNtanda? 3 years. Bekunjani eNtanda izolo? Echazeki. Okay, ngibona ukuthi bekunjani. Okay, sawubona mama. Njani? Igama nesibongo? Sibahle Xulu. Awu Nkosi yami. Sewusikhathi singakanani uhamba eNtanda? 3 years. Kunjani eNtanda? Lapha sigodolanga. Nigodolanga? Bekumnandi? Manje uphethe anti bani ke eNtanda ke ntombazane? Anti Mangidi. Hawu anti Mangidi guys, kumele sinitheke la kule video yabona. Kuliphi ithempeli? Okay, sibona. Anisondele mgelo anti Mangidi. Animgelo anti. Eza anti Mangidi ke. Sibona ngenjabulo. Ayeye matshitshi ayeye.